Udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngubaba uNsibanda okubingelelayo uthi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Siyambonga ukusipha usuku oluhle kangaka. Sekuseduze ziseduze kakhulu izinkonzo ngqongqothela yabantu abasha noma i-youth seminar. Ngakubeka nje ngendlela ufisa ukubeka ngayo. Kodwa siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Sisosukwini lwesithathu sikhulekela ukuphepha kwabo. Sisosukwini lwesithathu sikhulekela lezi iy'nkonzo. Sisosukwini lwesithathu sikhulekela ukuphepha kwabazalwane. Impilo yabo usathana ayibeke engcupheni. Kodwa ngiyathanda ukuthi bakhuleke bahlale belungile nabo bekulungele ukuhamba, ngoba sazi zohamba kanjani. Into engiyithandayo ngoNkulunkulu, indlela ohambe ngayo ayishintshi ikhaya oya kulona. Ungadutshulwa, ungadunwa imoto, ungadliswa uphoyizeni, ungashiswa, ungashaywa uze uphume umphefumulo. Kodwa uma uye ekhaya ezulwini ungcwele, akukho kuzoshintsha. Ungafela endlini yenkonzo, ufe ushumayela, ufe ukhulekela umuntu, ukhipha amadimoni. Kodwa uma ungengcwele, uye ezulwini esihogweni, uyosha esihogweni. So indlela ofa ngayo ayishintshi i-destination yakho, kodwa indlela ophile ngayo eyakha i-destination yakho. Inkambo yakho esitshela ukuthi uyaphi, hayi indlela ophume ngayo umphefumulo. So-ke bafowethu, masihlaleni silungile. uSathane akasifuni kulo mhlaba, ufuna ukubusa. Manje ukubusa kwakhe kuyinkinga sikhona, hayi futhi kohlala kuyinkinga. uNkulunkulu esasivumele sahlala kuyoba inkinga, ngoba ngamagunya esiwanikeziwe, ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 18:18 nakuMathewu 16:19, ngiyakwazi ukutshela idimoni lihambe lesihogweni, lihambe futhi liyosha lishe singakafiki isikhathi. Hayi ulitshele nje ukuthi alihambe liyosha. Ngisho uSathane uqobe inkosi yawo, uyithumele esihogweni ukuthi ayihambe iyosha, noma izobe iphume ngoba isabelo ukuthi iyabeliwe ukuthi izodukisa abantu emhlabeni. So umuntu onjengalowo uSathane akamfuni, akamfuni. So siyazi-ke siyazingelwa, siyafunwa. Sifunwa ngazo zonke iy'ndlela. Mina nje into engifuna ukuyinikeza, ukunika imeseji laba abafuna ukungibulala, ukuthi bazobe bangisheshisa bangise ekhaya. Kubona kusho njalo uJesu uthi ngiyahamba, ngiyanikelwa njengoba kufanele. Kodwa maye kulo indodana yomuntu ekhashelwa ngaye, ngabe kungcono kuba akazange azalwe. Ngabe kungcono bazange azalwe. So hayi sizohamba kulo mhlaba, kodwa izandla esihamba ngazo ngiyazidabukela, ngoba ngabe kungcono belo muntu akazange azalwe. Hayi nokho asidlule lapho. Ngiqinisa laba bafowethu abasanda ukuthola imiyalezo enjalo, ngiyabaqinisa nje. Bethintwa izinkabi, ngiyabaqinisa nje. Nami yangithinta inkabi. Bafowethu, asihlaleni kuJesu. Abazi ukuthi lezi zinto zenza sihlale kakhulu, ngoba zenza wazi ukuthi ngingagoduka noma yinini ngiye ekhaya, ngoba khona abafuna ukungigodusa. Bese uhlala ungcwele phambi kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga nje ngabo, ngoba basisiza sihlale silungile. Ulungile nje wena, basobhoke. Ngenzeka kuhambe wena kuqala, singaqali sihambe thina sesitshela ukuthi sizohamba. Asihlaleni sonke silungile ekhayeni lethu. Ngiyabonga. Bayajabula-ke abangibona ku-YouTube, ngisho lento ngiyahleka ngoba ayikhalisi, iyajabulisa ukuya ekhaya. Ngathi umpostoli Paul, ngingathokoza ukuhamba ngekhaya, kodwa nokho-ke ngoba ukuba senyameni kuwusizo kunina, kulungile-ke nakho, kodwa bengingakuthokozela ukuya ekhaya. Nami ngisho exactly the same. Bengingakuthokozela ukuya ekhaya, lapho ukugula kungasekho, lapho indlala ingasekho, lapho ukukhala kungasekho, lapho sesidumisa,
sidumisa nje kuphela inkosi yethu ingona phakade yonke uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela asivuleni amabhayibheli lesi abana mase ngithinta ezasekhaya ezulwini. Hayi sivula amabhayibheli ethu Philippians chapter 2 siqala verse 9 siya ku verse 11. Ake ngikhuleke. Nkulunkulu wethu onomusa Baba, egameni likaJesu ophilayo, Nkulunkulu wethu sisondela kuwena ngalomzuzu sibonga uthando lwakho olukhulu sithande ngalo. Khuluma izwi lakho silalele sithobile, sipha amandla okulenza ngoba uthi ubusisiwe oluzwayo lenze. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu. Asifundeni-ke izwi lenkosi. Ngiyamangala khona abakhalayo abangafuni ngikhuluma indaba zokufa, kanti phela manje akekho ozokomela othini njengentethe. Ungayikhulumi lonto uzokhuluma ziphi? Ngoba phela ukukhuluma lonto kwenza ukuthi uhlale ulungile. Ngeke sihlale kulo mhlaba phakade, kodwa siyohlala emhlabeni omusha. Hayi lo ogcwele ububi nokungcola. Asifundeni uverse 9 Philippians chapter 2. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise, kuNkulunkulu uBaba. Njalo uma ngifunelele igama akuvumi lo ngithi uyise, uNkulunkulu uBaba, ngoba ungubaba wami nami. uNkulunkulu uBaba uzozinto uyise nje, futhi mina kangizalini, ngizelwe. Chapter 1 kaJohane verse 12. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So ngizelwe ubaba wami osezulwini, inkosi yethu uJesu Kristu, umfeli wethu nommeli wethu. Besikhuluma-ke kakhulu ngokwaba izolo, sikuthintile nje ukwaba. Ngifisa ukuthi-ke ngizithinte lezi inkonzo. Siyazithola lapha kwaba seRoma chapter 12. Sofunda uverse 6, 7 no-8. Sikhulume ngokwaba, sakhuluma ngokuphaka. Phake kancane, phakela abantu ngoba ufuna ukugogosha ukudla uhambe nakho ekhaya. Isono leso kuNkulunkulu. Khona abantu abazosha bashela ukudla. Yazi umuntu ashashela ukudla aze athukuthele nje, athukuthele ukuthi ukudla akalitholi ithuba lokuntshontsha. Selandini. Verse 6 abaseRoma 12. Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esewuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Unikeza ukuprofetha, profetha ngesilinganiso sokukholwa. Kunezwi eTestamenteni elidala elithi ukuze sibone umuntu ukuthi ungumprofethi kaNkulunkulu, sobona ngoba izwi aliprofethile lifezeka. Usuprofethe kangaki kungafezeki? Kwesinye isikhathi uprofethe ngoba ufuna imali yabantu. Kwesinye isikhathi uprofethe utshela abantu ukuthi uNkulunkulu ukutshela ukuthi mtshela usibani bantu akanikele. Wawezwa loo nto leyo. uNkulunkulu akamsabi loya muntu, uzomtshela akanikele. Hayi atshele wena, mtshela usibani bantu akanikele kuwe futhi. Yazi abantu basazosha esihogweni. Yazi basazosha, bashisa ukuthanda imali nokurobha abantu. Ubugebengu wabantu lokho. Ubugebengu umuntu utshela umuntu ukuthi uNkulunkulu uthe nikela kimi, ukuthi uNkulunkulu uthe nginikeza imoto engashongo umqambela amanga. Yazi ukuthi abantu bangazi bacanga ukuthi uNkulunkulu ubani. Fundani kwizenzo chapter 5, Ananiya noSafira bafunda kabuhlungu ukuthi uNkulunkulu ubani, ngoba bafunda sebeshe esihogweni. Kade befe beqamba amanga, bedayise indawo bagodla imali. Baphanga uNkulunkulu. Musumphanga uNkulunkulu, ungamphangi uNkulunkulu. Njengoba abanye benza bemphanga okweshumi, ungamphanga uNkulunkulu.
ngoba uphanga umuntu okubonayo ukuthi uyamphanga. Hey bakithi, ngakho-ke uma uprofetha into oyitshele uNkulunkulu. Uma uprofetha oyitshele uSathane izongenzeki phezu kwabantwana bakaNkulunkulu, iyokwenzeka kulabo abakhonza uSathane. Kwabona nje kokhonza uNkulunkulu into oyiprofethile ngeke yenzeke. Lithi-ke sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiwuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Verse 7, uma singesokukhonza kube senkonzweni. Khonza enkonzweni uma uphiwa isiphiwo sokukholwa. Yazi khona abantu abaphiwa ukukhonza nje, akube senkonzweni. Umkhonza uNkulunkulu, hayi ukhonza umuntu. Khonza uNkulunkulu, khonza uJesu, khonza umoya ongcwele, akube senkonzweni. Uyehamba ukhonza bonke abantu. Nendoda yakhe ekhaya uyiguqele uma uyinika ukudla, kodwa umfundisi uyamguqele. Indoda yakho uma ukhuluma nawe uyamuthi phuhla, kodwa uma ukhuluma nomfundisi usufole. Ihlazo leli. Kanti ubani ngempela okufanele umhloniphe kakhulu kunomunye? Umfundisi akalutho. Yazi-ke bangizonda abafundisi mangisho njalo. Yazi uma ngeke ngashumela inshumelo abafundisi bayaphuma. Ngakhumbula ngesonto Sunday ngeke ngathinta abefundisi, hayi baphumile. Sikhundleni sokuthi babonge basizakale, bayishiya igroup baphume. Ayikulungile. Mina nginankinga akuyona yamvele le group ekaNkulunkulu. Ukhona kule group ngoba udonse uNkulunkulu. Futhi uma uziphumela uyiphendulela kuNkulunkulu. Uma uyiphumela nje wena kule group, mina ngingene lapho. Wami umsebenzi ukukhuluma iqiniso. Jeremiah 48 verse 10 lithi uqale kusiwa umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Qale kusiwe nje lo. So ngeke ngigodle bazalwane inkemba yami egazini. Hayi futhi isika nhlangothi zombili. Le izwi likaNkulunkulu isika ibishop, isika archbishop, isika umpostoli, isika umprofeti, isika umvangeli, isika umfundisi, isika idikoni, isika umkhokheli, isika umelusi, umzalwane, umhedeni ongakholwa. That is the word of God. Libukhali kunenkemba isika nhlangothi. So ngeke ngoba isika nami bani engiyiphethe. Izwi likaNkulunkulu-ke lelo liyawenza umsebenzi. Lithi-ke izwi la, uma usingesokukhonza kube senkonzweni, ofundisayo kube sekufundiseni. Bazalwane, ufundisayo akube sekufundiseni. Ungenze ezinye izinto, fundisa eziyikho. Ngoba usazophendula phambi kaNkulunkulu ukuthi ngakunika ukufundisa wena wafuna uvangela. Ngakunika ukufundisa wena wafuna ukukhulekela abantu. Kanti bakhona abanika ukufundiswa basebenikwa zonke iziphiwo. Isikhathi esiningi leyo nto inikezwa umholi nomsunguli webandla kuze akwazi ukuzenza zonke izinto. Asazi. Unikezwa ukufundisa kube sekufundiseni. Siqhubeka noverse 7. Uthi-ke uverse 8, oyalayo kube sekuyaleni. Khona baphiwa inkonzo yokuyala nje. Bese uyathula wena umuntu umbona ungasho lutho. Igazi lakhe lizobuzwa kuwe. And uyosho esihogweni ushele ukuthi awuzange ukhulume naye umoya ongcwele kuthuma. Athambe uyokhuleka kuleli yakhaya uhlale wena ungayi. Kanti mhlawumbe khona umuntu osezoshona lapho bekufanele asindiswe. Ngiyayisaba le ndaba kaNkulunkulu. Ngiyamsaba uNkulunkulu. Khona abahamba nje ulaka lakhe luhlezi phezu kwabo. Sindiswa, vuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Ukholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Lokho kuzokwenza usindiswe futhi ube nokulunga okuya ngokukholwa egameni lakhe. Oyalayo ekuyaleni. Owabayo enze ngobuqotho. Owabayo ukwaba. Waba ukudla, waba izithelo, waba noma yini. Ukwaba kusewukuphaka. Kuthiwa owabayo enze ngobuqotho.
ngabheka ubuso bomuntu. Awubaba uNsibandelo ngimphakele kakhulu. Ngenhlanhla-ke mina angidli kakhulu. Sebeyazi abahlale bengiphakela kuphaka ukudla okuncane. Ngcono ngiphinde sebelile bonke kunokuthi ngikushiye eplatini. Kuyisona ukushiya ukudla eplatini. Sake sayixoxa leyo nto. Manje kusizani wena umphakele lo muntu uqonge kube ngangendaba abese yakushiya kulahlwe? Ubani isizathu sokuthi akulahle? Wena ophakile. Kwangathi ungalokhu uhlezi umuntu umbuza ikuphakela okungakanani. Ufuna okuningi mnike, isono sakhe mayesekushiya. Ufuna okuncane mnike, uma engasuthile uzobuya. Kodwa hayi ukuthi uphake bese uyazibekela ukudla ufuna kusale ngoba ufuna ukukuthatha ukusemndenini wakho. Isono leso. Uncisha abantu abanikelile, abantu abakhipha isipheko, ubancisha ukudla. Ngabantu abasele ekhaya emzini wakhe abangasikhiphanga isipheko. Mhlawumbe abanye babo bakholwa. Yikho uzohlala uhlupheka nje. Yikho uzohlala ulambile ungena kudla ngoba unomona nomoya wokuminza. Cela ukunika ukudla ungakufihli. Yazi agcina umuntu esaziwa ibandla lonke. Umama uSibanibani kuwukuthi ibandla lonke seliyamazi ngoba unjani uyancishana abese kuthatha kusekhaya. Njalo usuku nosuku uma kuphela inkonzo khona kusekhaya. Nasekhaya buya ngaqedi kugcine sekuchithwa ngoba ifriji seligcwele. Isono leso. Owabayo enze ngobuqotho bese kuthiwa oholayo ahole ngenkuthalo. Uma senza umsebenzi kaNkulunkulu siyakhuthala. Awuwenzi ngobuvila ngoba uma wenza ngokuvila ubusiseki. Yabona njengami nje ngeke ngimtshele. Ngivuka ngo3 ngesikhathi kunzima. Ifukhala iselfoni ingivusa. Ngicishe ngithi ukuthulathula. Bese lifika izwi lithi uyakhumbula ukuthi kunabantu abangaka ufanele ubafake ekhaya lezo. Waphela abantu ubafake ekuseni entathakusa. Uyakhumbula ukuthi kunabantu abangaka ufanele uba-check kwi-statement sasebhenki bese ubathumelela umkhuleko. Uyakhumbula ukuthi vele ngivuke. Yazi ngivuke ingubo emnandi. Ngoba kunjani? Kufanele ngikhuthale emsebenzini kaNkulunkulu. Siyakhuthala bazalwane. Ukwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngobuvila. Akwenziwa njalo. Lithi-ke oholayo ahole ngenkuthalo. Angithi ungibeke kuleyo position uNkulunkulu ukuthi ngihole intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ukuthi ngihole ikhaya lezwi. Ungibekile uNkulunkulu. So kufanele ngikwenze ngenkuthalo. Noma ngabe ngikhathele, mayiqhamuka umuntu ofuna usizo kufanele ngimsize. Noma ngabe nginjani kufanele ngikhuthale. Ngikhuthale lokho uNkulunkulu akufunayo. Ngibe isisebenzi esithembekile phambi kaNkulunkulu nesiqondisa kahle izwi leqiniso. Isisebenzi esikhuthele. Ilokhu kumkhuleko wami. Ngithandazise nawe ngibe kulokho. Oholayo ngenkuthalo. Bese ligcina ukuthi ohawukelayo ahawukele ngentokozo. Ungahawukeli ukhonona, hawukela ngentokozo. Ocelayo ngama emagama muphe. Engacelanga uyakwazi ukumbona ecela. Ngake ngaxoxa ngelinye ilanga. Ngathi omunye wafika kimi wangitshela inkinga zakhe zemali. Wasethi uyacela ngithandaze ukuthi uNkulunkulu amnikeze leyo mali. Wayesho ukuthini lo muntu? Wayesho ukuthi angimnike. Ucela ngendlela enjani? Epolite. Ngenze njani mina? Avele ngamnika. Ngoba akusizi ukuthi umuntu wenze lento ayisho yathi khuleka kanti akashongo ukuthi khuleka. Wafika wenza nenqwaba yey'nkinga ezibhekene nomuzi wakhe and ezidinga imali ebhekile. Angifuni ukuyisho kodwa imali ebhekile. Imali ebhekile-ke sikhuluma ngama-thousands la. Ngathi mangithula ngithi Nkosi ngenze njani? Wathi mnika imali engaka. Phela mina nginayo imali yonke imali kaNkulunkulu. Wathi mnika imali engaka. Ngathi sengimnika
aqeda ukumnika kwayima ngikhuleka. Yena ufisa eqalwe ngani? Cela ungikhulekele uNkulunkulu anginike imali. Yayehla imali ezulwini, wayibona wena, yehla ezulwini nje imali. uNkulunkulu uthinta umuntu akunikeze imali, kodwa isuke ivela kuNkulunkulu. Nami wathi mnike imali. Khamba kanjalo yileli ivangeli esiliphethe. Hayi siliphethe futhi siliphethe ngobumnandi. Ngiyambonga mina uNkulunkulu unginika ivangeli eliphilayo. Ngimdala mangingaka, ngaphathi ivangeli lokukhohlisa abantu, ngaphathi ivangeli lokudlala, ngaphathi ivangeli leprosperity. Into esofa sishila emhlabeni. Sikhuluma ngevangeli lokukholwa, lokusindiswa, uvuma isono uhlukane naso. Hayi angizwa wena. Uvuma isono uhlukane naso ngoba lokho kwenza izwi likaNkulunkulu kuzokwenza ume. Izwe nenkanuko yalo kuzodlula, kodwa wenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyakubonga, sibonga uthando lwakho luyisimangaliso. Kuyasithoba Nkosi phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando osithande ngalo. Ngiyacela ukubusise ilona loyo lalele, busisa amakhaya abo, babiyele ubavikele, balizwe balenze izwi lakho. UJesu KRISTU Inkosi. Amen. Babunsebande ovalelisayo ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU Inkosi.